Phumlani lona. Njengamanje-ke sizothenga ama-shares ama-property. Let's look at invest. Phezansi sibuka ukuthi i-property ekhona. Into emnandi nje ngale account yami. We're growing it kancane kancane. There's no need ukuthi uzube nemali enkulu, billions, millions, no. Ngakho lokho nakho. Thenga lento iyishumi nje ishare lakhona. You never know ukuthi lento yokhula izibe imalini. To earn something nje empilweni yakho. Let's view the property. You wanna see ukuthi injani nje yona nje. Yabo uyakwazi mfethu. Empela it's all about like building something. Okay. Okay, siyabona abantu bayithengile and futhi isikhathi sisekhona. 30 April ivulwa leso sikhathi izovala 18 June. So let's start investing now. Okay. Sehlise izathu ngifake wonke le mali ekhona. Anene 54 rand. 54 rand. Siya kuphi? Sithintele ibhokisi confirm. Emva kwalokho sengiyathenga. This is how mina ngithenga. I buy my shares. This is how I buy my shares. Ama-shares ama-property. Go successful. Inamangaki, ngama-shares awu-53. Think about these shares one day. Let's say nje ngoba nje ngikhana le portfolio. I-portfolio I will never withdraw from it. Kulukhulu namandla ngicela. Ngingabi nenkinga ukuthi ngi-withdraw le profile ngifuna ukuyikhulisa like until I have maybe like 100,000 one day God. Okay, we have accumulated another property. Yeah. Silindeke sibone. So these are all my properties that I own. Eshe stake esincane. Nalana futhi esincane, nalana futhi esincane, nalana futhi esincane, nalana futhi esincane. Inkinga ukuthi ama-property ayavalwa. So ama-property mayivalwa ahlezi eza uthi mhlasimpe uzothenga sekugcwele. Uthi uyafika ufica mhlawumbe ku-M uzobuya sekukhona abathengile kwagcwala. So yiwo wonke nje la. Let's view all of them. Yiwo wonke la. Fractions. Ayikho into engiyifunayo. Ngifuna nje fraction ingxenye nje encane. Angifuni ukuba ne-stake esikhulu ngathi manje ngiyimiliyoni eyibhiliyoni cha. Lokho anginakho ikhona engizokusebenzisa mina. Yabo. Ang-own into enkulu. Onke lama property wabona la. Wona nje into ezincane. Yeah. One day is one day, bro. Impumelelo uyazi. Thoma ungazami, you never know ukuthi uphumelele. Kodwa uma uyeke uyazi vele yeke uphumelele. So yeah guys, like and subscribe.